Ungqambothi Maskandi Show noMini Yakhuba imbongikazi. Ngintula mina wa ngutayela kunomoya bafana bengoma sekutala sekutala yo namaqongi bayehlule sekutala ke yo behlangene namaqongi bayehlule mina ngintula mina ngutayela kunomoya bafana bengoma ngintula mina wa utayela kunomoya bafana bengoma sekudala sekudala mina wena namaqongi bayehlule sekudala mina wo mina ngintula ngutayela Singene kamnandi kohlelweni singene ngengoma yethu asale ekhansela ethi uthayela kunomoya. Ake ngithethelele ithuba ngibingelele ngiphinde ngamukele umlalelo wami omuhle kulolu hlelo uNgqambothi Maskandi Show. Uhleleke nayo intokazi yaseMgungundlovu minehle njengehlobo iMini Yakhuba imbongikazi kaNomkhubulwano. Namuhla zingumhla ka3 kuNhlolanja 2023 usikaMadoda inyanga yentsha bathi inyanga yothando. Ngaphambi kokuba siqale ngohlelo lanamuhla ngicela nje uthathe imizuzwana nje emibili emithathu unqafaze ku-subscribe ukuze ungeke uphuthe uhlelo langolwesihlanu oluzayo. Better spell what does hafanela baves no abantu masihamba ndawonye better spell what does hafanela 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 baves no abantu masihamba ndawonye better spell what does hafanela Ngithi buya themba lami siyangasala ngedwa njengendlu yakwagogo emaniwe Uya sweetie yami Uya sweetie yami Uya dali wami Uya sweetie yami Ngithi buya themba lami siyangasala ngedwa njengendlu yakwagogo emaniwe Uya sweetie yami Mina salinda yena Mina salinda yena Wengela inkonzelo Ihlaza kesa mkosi Selenge samthanda Wengela inkonzelo Ihlaza kesa mkosi Selenge samthanda Mina salinda yena Mina salinda yena
manje awusuka madoda bekuyinsizwa kuyasongoje uduma kahle umakhula ngengomunyoze engane ziyadela ngoba ziyayinyathela into kanina awusuka madoda ethi ke asifani ke kodwa siyafanelana. Ngiyathama nje ukuthi umlaleli usalithokozela uhlelo usahleli nayo imini yakhuba imbongikazi kaNomkhubulwane uNtombi zamashinga zimbuki ziyamnyokoloza ezinye zibe zimjeqeza sisabela amasoka nazo inhlula abafokazana sebethembile bethi bayehlule kanti kabazi yidolo elidla amazinsizwa nezinkobe awusuka madoda. Webafana ngitimile ngisendaweni ngisipula phansi ngithi ngifuna ukubona lokethile. Webafana ngitimile ngisendaweni ngibheka umuqa ngithi ngifuna ukubona lokethile. Webafana ngitimile ngisendaweni ngisipula phansi ngithi ngifuna wobi izinto zimane ukwenze lo maskandi seyimfanela lo maskandi seyimfanela lo maskandi seyimfanela webafana ngithi kumile ngisendaweni Awusuka madoda kunini manje awusuka bekuyingoma kaMjikijela esiqale ngayo ethi ke lashona ilanga salandela ngengoma kaPotso ethi loshune sithi ushuni awusuka madoda kumnandi kuba umZulu siqhakambisa isintu sethu sizigqaje ngobuthina sizigqaje ngemvelaphi yethu sazoba mnandi kakhulu ke kulolu hlelo ngoba sohlala sikukhumbuze nje ukuthi kahle kahle wena ungubani hlala njalo ke nathi ngolwesihlanu kulolu hlelo uNgqambothi Maskandi Show sazoba mnandi kakhulu kwazise phela masikhuluma ke ngoNgqambothi sikhuluma ngento emnandi sikhuluma ngesinanqa sento sikhuluma ngolozolo lwento sweet went awusuka madoda shuhu Kodolwa kulukadlo kale
shona phansi wena njengeNazaretha. Ungqambothi Maskandi Show noMini Yakhuba imbongikazi. Awusuka madoda ingoma kaGatsheni ke lesiqeda khuphuka ngayo igagu lasophongolo ethi ke singamabhinqa ihambisana ke nensizwa yasemsinga inkosi yamagcokama. Angibuza okuthile ke lapha mlaleli ngokwakho nje ukubona ingabe mhlawumbe lolu guquko olungaka nje oselenzekayo kulesizwe sakithi njengamanje ingabe mhlawumbe ungalandelwa kwesiko ikona yini na okunomthelela kulolu shintsho. Cela ukuthi ubhale i-comment yakho ke lapha ngezansi ngizobe senqala ngayo ke ngiyifunda kuhlelo lwangolwesihlanu oluzayo. Mhlaka 12 kuyo ke lenyanga kaNhlolanja kune-event kwaDladla kwaMashu Crossroad umuntu nomuntu wakhe Love Man Celebration Show izoqala ngo9 am kuye ku5 pm kungenwa mahala abaculi abazibe benandisa kubalwa kubo ubaba uThokozani Langa Limits nala Mjabulisi kanye ke nabanye. Kuphela lapho ke ohlelo namuhla umlaleli wami omuhle ngibonga kakhulu nje ngesikhathi sakho othe wasithatha wangiboleka indlebe ngicela nje ungakhohlwa ukusubscribe unqafaze ke na ku share button ubeke nempela sonto emnanda ngikushike wedwa ngikushiya ke nengoma yemfeze emnyama unqeshe ngobe kazivutha sivuthe ngebhodo lakhe labasela ugogo Agnes ngeminyaka ama-80s mile kahle awukhuluma nabakini mbatshela ukuthi uthanda wala kushalaza nje sinene awukhuluma nabakini mbatshela ukuthi uthanda wala kushalaza nje sinene khuluma nabakini mbatshela ukuthi uthanda izinkomo ziningi zixoliswa ekhaya walokhu ngishalaza ubaba ufuyile izinkomo zigcweliswa ekhaya walokhu ngishalaza ubaba ufuyile izinkomo zigcwele umuzi ekhaya walokhu ngishalaza walokhu ushalaza nje awukhuluma nabakini mbatshela ukuthi uthanda uthando uthando lodwa yilo longijabulisa uthando uthando yilo longijabulisa uthando uthando yilo longenza ngijabule
walokhu ushalaza ngezinye khuluma nabakini batshela